Sanibonani, welcome back to my channel, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for coming. Igama lami ngiphilile, just in case kukhona abasha. Thank you so much ukuthi ungene kaphili Nkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu, thank you very much. So guys, ke sakhuluma ke ngoMusa Khawula on this particular channel in case I'm mistaken. uMusa Khawula wagcina eboshiwe bafowethu kuthiwa ke ugcine eboshwe esendaweni yase KZN bekumele ebe bekuyi-weekend by that time. So I think we were all hoping ukuthi uzophuma nge-weekend but akasaphumanga, kwathiwa ke uzogcina estoksini, akwazi ukuphuma udaba lwakhe luphostponiwe to E21 if I'm not mistaken, so which is next week. So siyamazi uMusa Khawula, he is a blogger, bambiza the controversial blogger, ukhuluma kakhulu nama-celebrities nokuthanda ukubahlambalaza kakhulu meni ney'nto ey'ningi nje bafethu. Useke wavulela ama-cases amaningi uMusa Khawula, angazi ukugcina kwenzekeni ngalawo ma-case wena ama-celebrities bemsola ngokusho izinto ezingezona iqiniso ngabo. So kuningi ngoMusa Khawula bafethu ke waboshwa before wabuye waphuma, unecala lakhe nalo wayithandana naye ukuthiwa ke ubani imangakhumbula igama lakhe ngizobuya ngilisho sengilikhumbulile ngoba lo kuthiwa ke uMusa Khawula wamgaza wadlula emhlabeni, ngathi kwakungumunye ubhuti babethandana bonke. Then uMusa Khawula went to him, kwaba khona i-confrontation, wakhupha umenzi uMusa Khawula allegedly wamgwaza ke loyo wadlule emhlabeni. So unecala lela lokho egijima ngalo, bese banalawa amanye ama-court cases okuloku ekhuluma ngama-celebrities esho lokhuya nalokhuya, ezinye zazo akulona iqiniso. So lokhu evulela ama-case, so ugcine eboshiwe kulele lidlulile nje kuthiwa uvinjezelwe ke eDandi unontanda kubukwa ke osola ngokuhlukumeza. uMusa Khawula ubhekene necala lokwephula ke kwesigaba 13 somthetho we-Cyber Crimes Act. So now uzogqunywa ke estoksini unontanda kubuka odume ngokuneka amanyundululo osaziwayo ezinkundleni zokuxhumana. uMusa Khawula ubhekene necala lokwephula ke kwesigaba 13 somthetho we-Cyber Crimes Act ka-2020 nokwehlisa ke isithunzi. Abantu akhuluma ngabo nje guys usuke ekhuluma ezinye izinto ezingekho right, ezehlisa isithunzi futhi I think ezinye zisuke kungezona eqinisweni. So now uKhawula wavulela icala esantini lokuhlambalaza ezinkundleni zokuxhumana nokwehlisa isithunzi sikaso somabhizinisi wakuleli nomkakhe wase eyalelwa ukuba axolise esidlangaleni ngemibhalo yakhe okungalandeli ke imiyalo abekelwe yona ke kuholele ekutheni aboshwe. So lo mmangalelwa ke utholwe eDandi KwaZulu-Natal ngencwadi egunyaza ukuboshwa, wavalelwa okokuqala enkantolo yemantshi eDandi ngaphambi kokuba alandelwe umseshi wecala ukuze avele namhlanje enkantolo yemantshi yase-Alexandra, I think izolo kuThangi if I'm not mistaken. Uvele kancane enkantolo ngaphambi kokuba icala lakhe lihlehliselwe uyi-21 zikaJanuary. So I was right because ngeke ngakubona kwenye i-publication is-21 zikaJanuary uzogqunywa ke estoksini aze abuyele futhi enkantolo. uMusa Khawula loyo bafethu uhluphile kakhulu on social media hlezi bemvulela ama-case nama-case uMusa Khawula. Ayi kwaba khona elikambalula, kwaba khona into eyiningi bafethu. uMusa Khawula, I really hope he can block properly, but indlela abloga ngayo bafethu ezinye zezinto akhuluma ngazo I think zisuke kungezona man, and futhi zisuke ke zidisicilela isithunzi sabanye abantu phansi bese bayamvulela ke amacala. Kodwa akakhathali naye uMusa Khawula, akakhathali. He's always saying this and that, this after that. Lapho ke mhlawumbe kokunye isuke ngenabo nobufakazi bese ke bayambopha uMusa Khawula. So manje besilindele ukuthi uzophuma mhlawumbe since kwakuthwe for the weekend. So i-weekend le uthe maye ecourt lafika ke icala lakhe la postponwa, so kuthiwa ke now until is 21st. So angazi good luck to uMusa Khawula bafethu, uzohleze engene estoksini ephuma ngendaba and futhi mephuma guys kuyanetha, izulu liyaduma nje ngempela. Umephuma uyaqhubeka ngomsebenzi wakhe uMusa Khawula, blogging and lying and saying this and that. Angazi okunye suke kuyiqiniso but abathandi phela abantu ngeindaba zabo bafethu ukuthi manje uzineke nje on social media. Akuna allegedly, awuna source, uyazini leyo nto nje yehlisa isithunzi somunye umuntu. Guys sikhuluma ngama-celebrities, yes umsebenzi wethu ukublogga but
kuyakumele nawe uma ukhuluma ube nalento ukuthi uyirespect ngithi ukhulume nje ukuthi okay kunodaba oluthile endibone endaweni ethile kukhulunywa ukuthi nokuthi right but with respect hayi nje ukuthi uvale uneke indaba futhi nje uma ekhuluma ngomunye umuntu uvela ahlambalaze lo muntu amshuni nangamanye amagama nje avele ayehlise isithunzi athi umuntu onjena wanganjena like in a very very boring way. Even for me, I'm a blogger, but I'll say it sometimes ngiyangithi hayi bomusa man akhulunywa kanjalo ngabanye abantu la kumele umhloniphe umuntu bafowethu uma ukhuluma ngaye. Of course ivele they are celebrities, bayazi ukuthi kukhulunywa ngabo, bayazi ukuthi indaba zabo they are in public ngoba sometimes bayaposta bona, sometimes nabo basuke nje bepostwe ngabanye abantu abafuna ukubahlaza mhlambe umuntu kade bethandana or umuntu kade besebenza bonke, something like that. Bese ke story mase si out, people will talk about because indaba vele mayisi public is a public matter. But kuzomela nawe noma usukhuluma ngololo daba ke at least talk about it with respect. But as for my colleague Musa Khawula hayi shame angazi bafethu kuthiwa kuzogcina ke stoksini until i21 azobuyela ekhodi kuMusa Khawula konzima ngaye angazi sizobona ngaye siza ukuthi uyophuma nini. Thank you so much ukuthi ubukele video, usubscribe, like, share ke sophinde sibonane kwenye ezilandela. Bye.